ngizombiza babashibaselo ukuba ngenze engithunyiwe. Ukhulunyiwe kwaqedwa usazokhuluma futhi. Angidlulise lokho. Mhlawumbe siyazi ukuthi ba-correctional isizwe kodwa ngifisa ukuqondisa umphakathi ukuthi lapha kusevasithi kusecorrect asilungisa khona umuntu nabe kade sinaye umfowethu kuthiwe angenzele omunye we-student ebekade sikhona lapha kwa-correctional services yofisa uba sisondele ngiyakulangazelela Angibingelele kumphathi wohlelo. Kodwa ngibingelela umphathi wohlelo bese ngizethula nje masishane bese ngibingelela ngokwegabazeni lonke la khona kwaMkhize. Lenikhuluma naye okhuluma lapha kwenu nathi owahadlele noma semthini esikhona. Ngicela nje ukubingelela emndenini kwaMkhize. Ngiyakubona kusiphi isimo lapho. Sibingelele iminyango yonke kahulumeni ekhona la ngaphakathi kuma-department wonke eminyangweni wakulelizwe nalo mnyango lo osikakile njengamanje okakele insizwa le unyakaza sihlahla ibheshu besimbiza kanjalo-ke thina ngele insizwa lapha ngaphakathi besithi ibheshu ngoba izinto zakhe zonke beziyisintu. Ngibona ubaba uMchunu ubaba uBibi ukhona phakathi kwethu la emva kwaMacingwana umboni okusho lapha ngaphambili. Ngifika kuleya center leya yalapha phezulu njengoba seshila ubaba uShibazi. Ngafika ngo-2002 yayiphethwe yilo baba lo lensizwa kelele namhlanje la yayiphethe i-supermaximum yayiphethe thina abantu ebesibona njengabantu abayingozi kakhulu emphakathini. Mina bengidonsa u2 life sentences no 18 years ngaphezulu. Ngagcotshwa enkantolo ephakeme la eMgungundlovu. Yizo-ke lezi nsizwa ke lezi enguvele insizwa namhlanje ezangiqondisa njengoba namhlanje ngiqondile nginjena nje. Ngeke ngikwazi ukubabiza bonke bakhona nje ngiyababona bonke nomama la abasicijile thina sacijeka sayilento esiyona namhlanje. Namhlanje mina engizokudlulisa kakhulu baba uBibi nethimba lonke ohamba nalo nabafowethu engihamba nabo bakhona abanye abathathu engihamba nabo lapha abadonsa lezi igwebe bedonswa yimini omunye sisuka naye Mtshezi ababili abala eMaritzburg abafowethu ke ngokuxhumana asibazi bakwengenkalo njengamanje engifisa ukunitshela kona la endaweni le esikuyo njengamanje namhlanje mina ngiyinduna esigodini sami ngalezi insizwa la insizwa le nangalobo umama sengiphethe umthetho manje esigodini sami ngibekwe ngo-October 28 inkosi yasebathenjini ezinzima eMsinga yasengigcoba ngomhla 15 September. Namhlanje ngiyinduna ngale nsizwa le ngambikela ubaba uMnguni ngalolu daba ngamtshela ukuthi uhlelo lwami umphakathi wangakithi usulenzelwa nje. Ngababuza abantu bangakithi ngathi yini lento nibone kumina uthi ningenza kanjena namhlanje. Bathi mfowethu sibone indlela ofike isigodi siyona ufike wasinyakazisa saqonda. Bese kuchitheke igazi kulesa sigodi lesi kodwa ngafike ngasibuyisa ngasiqoqa. Namhlanje siyisigodi. Nje ensukwini ngikhiphisa abantu inkomo cishe more than 80 wenkomo ebesentshontshiwe zabuyela kwaNyazi bazo. Ngizama ukuthi ngale nsizwa kelelelana khabazela Gcwabe
Siyathokoza ndoda kakhulu namhlanje sinawe namhlanje ngifikile kwakho two times ewangiphumile ngo-2021 ngiyalazi ikhaya lakho ngangena kwakho ekhaya ndoda siyakwazi wasisungulela neqembu lomculo kwathiwa i-Shining Stars namanje liyahlangana ngaphandle sometimes lithi ukubonana lithi ukwenza okufanele likwenze emphakathini wasungulela izingoma wasungulela yamabhola uhlangane nabo bonke uhlangane nabo benivumela obamacingwane ukuthi nikwenze lokho obabungcobola ngaphandle emva kwami bephethe kwa security benobamnguni baningi ngenze baqedela lonke leli bandla nalezi zintokazi nalabo mama besilekelela besisiza kakhulu besicija namhlanje singabantu ngabo nani ke nje emphakathini sithi nxeseni ngesakwenza kunina akufanele ningibone ngiphethe isibhamu ngelinye ilanga ngenibamba inkunzi noma nizothiwa bese hijacka iSBV siyakunxusa lokho ukuthi abafethu abaphumayo ngaphandle babe isibonelo esihle sifana nami nalezi insizwe engihamba nazo namhlanje singabaholi emphakathini ngiyacela ukuthi lokho ngathi kunganda kube yivangeli solokhu sithumayela sengehlela ngenzansi ke njengamanje ngibonga kakhulu wena Gcwabe bheshula amabheshu ndoda nyaza sihlahlulane kahle ke mkhulu sizokubeka ke namhlanje wasuke emakhaya sisuke khona komtsheza kuphi lasuka khona nako wineni sithulale ngokuthula ndoda sobathumezela abafowethu abanye abathumela imiyalezo ukuthi bathi uhambe kahle sobatshela sibeke kahle ndoda ngiyabonga kakhulu.